Sanibonani bafethu ephinapla kukhona umuntu hayi sanibonani bafana bakithi. Ngineqiniso ukuthi hayi cha niyaphila. Ya. Naku sesidlala ophungalenja naba bevimbezela ophungalenja la. Ophunga lokuyinjana. Hey we madoda sasavelela. Ophungalenja. Ngizwile inganekwane kaphungalenja acocicosi yaphela. Ukuthi angashaya mina yena enuba. Wake washaya abantu savuka sezwa. Phungalenja umnqolo, umdlembe, uhobo, uhoqotsheni. Nezinqe phansi. Mina ngokushaya mina Phungalenja mina. Ya, ngokungqubuza ngikuqede. Nya finish. Ya. Ungaphindeke futhi ungibize ngekhehla elikhehlekile engazi ukuthi ngakhehlezwa uwe mfana wami. Yabo. Wangijwayela mina kabi. Ya. Bengithi ngiyakukhuza into wayenza kimi unomngakho nihlangene kabi lapha ya nibamba iqhomo lezizene eziphashi umdidi wemfene. Nasi salikwazi senja. Wena mfana wena awuyona ingqwele wena uphekiwe wena kusafuna ubuyele ebhodweni. Nalezi impitho eziyimfoloko kanje. Ungathi indoda usile ushaya ikhanda kanje khonani la khona amanzi yodeshe thol man. Hey. Nabo Phungalenja bevimbezele. Yomhlonzi wakhe yomqulu wakho man. Yini ungasho ukuthi sihlangane manje usho ukuthi sihlangane kuphi indaba yeMontolosi. Inkinga yakho ukhuluma ngabantu abaningi osiqiniseko oqhubha inja wathi angikuza ukuthi uthini. Hey wosangana kahle ndoda ungasanganeli la kimi. Akunaso isikhathi sovothobele kanje. Uyimbuzi. Uyimbobo. You bloody swine. Uyisaphi eshayineni? You bloody shit. Oh. Hey. Wephungalenja ngisho ungabuya. Kusha uJune lesidlule zibheke lapha kuDisember. Angikusabe mina. Indaba yakho ayikho. Uyisithusa nyoni wena uyasabisa nje. Uyilento lemengabe lapha ya unengadi kugqokiswa unodolwedwedwe uxhonywe ngenduku kanje. Ushanje ngomzimba wamabhokobhoko. Landela idlozi lakho mfana wami la emculweni indaba yakho ayikho. Landela idlozi lakho mfana mengathiwa nje uyokwenza ukuyitrailer nyana lapha ya kumabhokobhoko. Uyodlala ibhola leli umbhoxongo leli iqanda leli uzofitha khona uye ukusidakela kahle kahle udakiwe. Angithandi ukusho ukuthi ngazi ukuthi awusangi ikhanda lakho alithathi kahle. Yomdidi wakho yomhlonzo wenja wembuzi wena bye bye.